Ngcobo shine. Liza Ezimnqini liza. Bomabhalane ngicela ukuxolisa. Nama ngizenzanga nanimbonile ukuthi akwenzanga. Ngiqala 2 minutes. Ngiyabingelela kakhulu Ngcobo Ezimnqini senior baba wethu mashineni, all the bishops, the presidents, the reverends, the evangelists, the missionarists, the liturgists. Now I claim all protocol observed. Sengibingelele no obengathindelanga egameni likaJesu. And I also want to greet Lady C, Mama Wetu Mashini, all the lady bishops that is in the house tonight, presidents, reverends, lady reverends, the Shumailist, lady Shumailist, lady Chandazist, yeah. Nangapho futhi ngithi ngibingelela nazo zonke izihlalo zenu egameni likaJesu. Indondo bazalwane inhle kakhulu ngiyabingelela ngegama likaJesu. Bese ngibingelela the young lions of our church. Intsha yethu ikusasa lebandla kwelihle igama likaJesu. Kanye nekwaya. Angibuyele ngizobingelela baba wethu noma ngiqale ngomama wethu bathi ukaMasilela owendele lapha ubaba uMaphosa, bese ngibingelela uSokhaya ubaba wethu uMaphosa. Ngingabuka nje iBhayibheli encwadini kaJeremiya bazalwane mayithi uNkulunkulu ukwazile kodwa ungakambumbeki ngisho esiswini sikamama wakho alibonge ivangeli abese eletha leli igama athi ngakungcwelisa. Oh amen bazalwane. Baba uMaphosa sila namhlanje ngenxa yomsebenzi uNkulunkulu awubeke kuwena usangene sizalweni. Hallelujah. You are a very handsome leader, and I can also see what you took a very beautiful leaderness. I'm sorry to say that. There is my wife, Sukuma my Budula. My wife is in the house. There is my wife.
She's not just here. Here she is. Hallelujah. Egameni likaJesu siyabonga ubaba uMaphosa nomama uMaphosa qinani kakhulu emandleni kaNkulunkulu. Ngifuna nje ukuzokhumbuza ibanga. Ukube besithiwa ngishumayele namhlanje bengizothi awukuqhwebe nje useduze kwakho umbuzo ukuthi awuyikhandi le disorder sontweni. Hallelujah. Ngithi kube bengishumayela namhlanje manje ngishumayela kuthiwe 2 minutes. Bengizothi qhweba nje useduze kwakho. Njengoba sesigcwele ihholo awuyikhandi le disorder ebandleni. Awulona iluhlu lomzalwane ongazazi ukuthi uneliswa. Amen. Ngicela ukuthi ungifundele nobani. Incwadi yamakhosi awuqala isahluko sesithupha sofunda verse number 7. Sengingakhuluma ngale ncwadi bazalwane but today ikuyafika ukuthi angikhulumi ukuthi ngayo ngikhumbuze ibandla likaNkulunkulu ngokukhona. Amen bazalwane. Ngizofunda amakhosi okuqala bazalwane chapter 6 isihloko sithi ithempeli. Verse 7 ufunda kanje. Indlu isakhiwa yakhiwa ngamatshe alungiswa enkwaleni. Akuswakalanga sando nazembe naphini. Nanto yensimbi isakhiwa. Oh amen. Akuswakalanga msindo. But sesinamabandla anomsindo. Inkinga sinabazalwana abakhi disorder bandleni. Everything bazalwane issue but using ukuthi strong foundation. Unabazalwane abanqaba ukuzoba i-foundation yethu. Hallelujah. Uthembizelwe ekuthelini akazoba iroof afikele ibandla emvuleni afikele ibandla ekushisweni ilanga anqabe athi mina ngifuna ukuyoba udonga ngesikhathi egqolozo dala disorder abazalwane banethwe khona. Amen bazalwane. Baxabana ukhona ngaphakathi udalelo kulento inkinga ufuna ukuzohlala eqiniso kahle kahle. Awuthi ngcine ngale akuzwakalanga msindo wasando naspikile. Uyazi ke ispikile it's a very very important thing uma kwakhiwe. Ngokusona esihlanganisa irufa ngithi siyezokhulula abazalwane. Inkinga bakhe thina esakhulela emakhaya babevele basishaya phezulu kwa-round sine basishaya sivele. Oh amen. Bakhona abazalwane la abayiziphi bashawe bavele. Bahlanganisile yebo kodwa bathe sebehlanganisile bakhona abazalwane ababahlabayo emphakathi. Ubona ibandla kubuhlungu kangaka ukukhonza ngesikhathi sanamhlanje ingenxa yabazalwane abayiziphi. Sibenza umsebenzi omuhle bahlanganisa. Iproblem sekufanele bephathi babezipili kanjalo bese belalela izwi lenkosi. Iyona ke ngoba umzalwane wesipikile. Oh amen. Oh amen. Ingakho ke ngithe ukube ngiyashumayela ngabe ngithe awukumqhwebe nje ukuthi are you a disorder, are you a very good person ohlezi endaweni yakho nje asisebandleni.
because abanye abazalwane bahlaba ngale nto babuhlahla abadeni, bahlaba ngokukhuluma ngezindaba, ngokuxoxa kuze kweqe. Bese lithi iBhayibheli akuzwakalanga msindo, ngesikhathi uqala uxoxa indaba sekuzwakala umsindo kodwa sebadleni. Indlu zakhiwe akuzwakalanga msindo, njengoba leli banga sikulona, akungaqhamuki umzalwane from outside afice umsindo, akafice abazalwane ababhotshwe yiso, abathobile. Oh amen. Abese bilalela uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela sizohamba endleleni siqondile. uNkulunkulu akabusise. Amen. Amen.